The Lord has confirmed to me. He said that was his voice. He said, Enigma, to that 304 people, your name is not there. Do you hear me? He said, Enigma, that was the voice of the Lord. To that 304 people, your name is not there. Lento le ukuthi umuntu wesifazane uya wenze njani nawe, usicacisele mhlawumbe kancane ngolwazi lakho ukuthi wenze njani umuntu wesifazane uyalida ebandleni, vumelekile nawe usicacisele kuleyo nto le. Nami ngikhuluma nabazalwane abaningi. They ask me about women who are leaders in the church. My name is Enigma, Enigma of Jesus. There are many people who says this guy is lying. Kunabanye ngihlangane nabo e-mall bebadakile. But nangu lo mfundisi lo wamanga lo. Hawu. It's like that. Ngivukile ngomusa kaNkulunkulu, by the grace of God. Athi umlungu lo umtshela right there. Hey, hey, hey. Don't speak about God here. Hayibo. Yeah, we don't speak about God in UK. Ye kahle, khona indawo enjalo, brother? We don't speak about God. We don't talk about Jesus here in UK. Sibakhuza bonke. Gogo Skhotheni, tell the people your name. Tell the people not to call you by Gogo Skhotheni. Remember, I said the Lord is waiting for you. Uthi awukakafiki kuye. Awukakafiki kuye. Welcome to the Derby Show. I go by the name Christmas. You already know I'm doing the best show, even James knows. Otherwise, on camera and sound as usual, there is my man James, and on my right, there is my man Ganda. Is one story at the time and one testimony at the time. Igama lami uChris Kunene. Yeah, igama lami uChris Kunene. So yeah, if you're new to the channel, please subscribe, press the notification bell, as well as join the membership. Thank you so much to those who are donating. We really appreciate it. Next week we'll be at Bram Fischer giving people food. So thank you so much. Yeah, we'll be at Bram Fischer next week, giving 10 people food parcels. So thank you so much. We really appreciate it. Our details shown after the disclaimer. If you want to donate to help those people who are in need, please do it. And we really appreciate the love and the support and the calls. Sometimes calls are too much. I can't take them all. The WhatsApps are too much. I can't take them all. I can't take them all. So please be patient with us. Right, James? You have to tell me the time. Time. Yeah. Time. Time. We are on grace. We're on grace. We are on grace. I love, bro, every time when we're on grace. Grace. Yeah. Tata, lithini ixesha? Ke hayi, ixesha likaThixo. Oh, ixesha lenkosi. Ya, ixesha likaYesu. Hey, ndiyabulela mntakwethu. I'm with brother Enigma. Is episode, huh? You wanna say something? Yeah, hayi, ngizwe before off studio uthi uzovula ngengoma. Brother, sivula ke nobody's fault namhlanje. Hayi, siyikhumbulile ingoma yethu. Hayi brother, siyikhumbulile ingoma yethu. Zayibona. Hawu brother. Hayi cha brother, siyikhumbulile ingoma yethu. Hayi brother, siyakwamukela brother ohlelweni. Episode bani le, James? 23. Yes. Yeah. Hayi brother, kumele sishaye S25, kumele sishaye si celebrate semaningi lama episode. Kumele noma sishaya somewhere live abantu beze. Angithi la sikhuluma isambo. We don't celebrate anything. Aw. You only celebrate uma umuntu asindiswa. Then ke siyajabula. Then anything esifuna ukuyenza eceleni, then ke eceleni. Nothing in public. Iza disturb abantu bakaNkulunkulu. Remember how many minutes? 3 minutes. Yeah, it's 3 minutes. It's 3 minutes. So uma ucelebrate kusele 3 minutes. Umoya wakho uma ungaphuma uloku ujabulile. Awukakavumi izono, usajabulile nisadla icake le or what kanti umoya uyaphuma. Angithi usathana umele senze iphutha. Aha. Omunye ubaba beka drive imoto, angithi maka drive imoto bathi ime endleleni, yathi si umfazi wakhe wambuza ukuthi yini uma efreeway nje, wathi nje ngiphelelwa umoya, wafa kanjalo. So i-3 minutes ngaphela, umuntu aloku ajayiva, athi uya celebrate. Let's go. Hayi brother, sithini? Akucelebrate ke bafana, sivalile. O celebrate la ushona uye esogwini la bese ukhala ngathi. Angithi la sikhuluma nabantwana bakaNkuluNkulu, hayi abantwana babantu. So abantwana bakaNkuluNkulu, always mangi la ngizobabonisa indlela le encane eya ezulwini. So abantu bazothi lo uphikisana na ABC, akafuni anything, akayifuni, kanti akusiyimi. uNkulunkulu ubeka imithetho ukuthi le ndlela le ezulwini kuhanjwa kanjani, ngoba kunengoma ethi indlela eyezulwini ayihambi la uthanda khona, yeah. You see? And ayihambi la uthanda So khona. It is not easy uma abantu bathanda izinto zasemhlabeni. Indlela le is not easy. Mabakutshela bathi uyaphi, bathi ngiyezulwini, bathi iyeke cigarette, uyasishiya, bathi yini ngasesandleni, uthi ibhodlela lebhiya, bathi ishiye, indlela lezulwini incane, uyashiya. Bathi ucabange yini manje, athi ngicabanga umfazi wami, bathi ha, umkhiphe ngasengqondweni naye, uyabona ukuthi kanti kufuneka wena uyi-one. Not lezi zinto ezinye. Hayi, ungacabanga abantwana bakho uma uya ezulwini, everything. Hey brother, uAdam beku before ever bekunomama, bekunomunye wesifazane uLilith. Lelita? I know nothing. Bathi iBhayibheli ithi there was Adam, is the first person. Angithi kunengilozi ezulwini. So uNkulunkulu makadala umhlaba athi masenze nomuntu, alright, bekakhona yena nengilozi zakhe bezikhona, because by the time adala umuntu bekuyisikhathi esiningi izulu likhona. Heaven was already there nengilozi zakhe. So this time he wanted to create a human being. So ke makabe ku-Adam ubona ukuthi uyi-one, angithi? So ke wadala, wa-create the lady Eva with the rib. So that's what the Bible tells us. Because ku Google bathi uLilith ebengakhandwanga ngeimbambo kaAdam. uLilith was the naye nguye lo kade ethi 50 50, then washintsha waba idemon, yili demon leli elenza ngazi noma abantu mabekhulelwe benza lenza ama miscarriage and stuff, but bathi he was the first wife ka Adam. No, uNkulu, lalela, kunencwadi eziningi. Wabona abantu mabayesontweni baneBhayibheli, and then nasezulwini nganitshela ukuthi uJesu uneBhayibheli, kodwa akayibambi ngesandla ngoba yena himself is the Bible, is the word of God yena himself. So ke lapha ezulwini kune room ephethe iBhayibheli yakhe, ilibeke iBhayibheli njengetafula. Ngiyanitshela ngelast year ngathi ama page ayazivula yona one by one, as long iloku izivula ama page, umoya engcwele uye ayenza ama page. So uma ama page aloku avuleka kahle, and icover yaleyo Bible is a golden color, but ibhalwe "The Book of Justice". Bible yakhe ayibhalwanga King James or what, huh? "The Book of Justice". So iBhayibheli isitshela ukuthi uNkulunkulu wadala uEva, amdalela uAdam. Then ke baqhubeka, isono saqala ngoba inyoka yabakhohlisa. iBhayibheli isitshela kanjalo. So sihamba nje, iBhayibheli yalapha ezulwini icala the very same way le yethu icala ngakhona. Genesis. Iphelela the very same way, you see. So but Jesus yena himself is the word of God. He knows more ukuthi kwenzakaleni after what, kwenzakaleni before what. He himself was there in the beginning. So the Bible tells us that the first lady was Eva. So kunabantu abaningi, kunama-fallen angels abhala amabhayibheli wabo, afundwa emkhathini, babhala amabhayibheli afundwa as for devil worshippers so that they will deceive many people. Yeah, because nami ngiqala ukuyizwa le, nami bengazi ukuthi uAdam Diamond kanjani. Ziningi incwadi ezinye bazokutshela this is the book of Enoch, this is the book of Moses, wabo ziseceleni. So uyazibuza ukuthi who wrote this? Oh brother, okunye ebengicela mhlawumbe usicacisele kukho before siqala lento le, ukuthi umuntu wesifazane uya wenze njani nawe, usicacisele mhlawumbe kancane ngolwazi lakho ukuthi wenze njani umuntu wesifazane uyalead ebandleni, kuvumelekile, nawe usicacisele kuleyo nto le. Nami ngikhuluma nabazalwane abaningi. They ask me about women who are leaders in the church. So if in this church there is a pastor, ubaba, and this pastor dies and the woman is left, this woman should not lead this church because the Lord has anointed the man, this man, to be a pastor. Now umfundisi sekashonile. Umfazi wakhe uNkulunkulu akabizanga yena, ubekabize le ndoda, so ishonile. So bazakhetha anybody azoshumayela. Umama lo mamfundisi, kodwa umfundisi usekashonile. So umama will remain mamfundisi, but she's not the leader. uNkulunkulu akabizanga yena, ubize indoda yakhe. So baza-choose omunye ubaba ashumayele. Funa ukuthi kushumayela abobaba. Then ke kunabosisi, black and white people, the Lord has chosen them. The Lord has whispered in their ears. The Lord said, "Go and preach, go and do this and this and this. Go and teach them this way." Because now it's a time, this is the revelation time, and this is the time for the book of Joel, where the Lord says he will use anybody, young ladies, young men, old men, old women, old ladies. This is the time of Joel. Because iBhayibheli ithi ekugcineni uNkulunkulu uzosebenzisa everybody ngoba abazalwane bazabe sebajwayele ivangeli, so sebakhathala. So uNkulunkulu uzogcina lapha athatha umuntu lo bekathakatha amkhiphe from devil worshipper, athi hambe uyoshumayela. But this person was a devil worshipper, loya bekuyisangoma, sekuyashumayela. Bafuna ukuthi bashumayele kodwa angalidi isonto, angathi, "I am the pastor in this church," but she's a lady. Akafanelanga ukuthi afundise amadoda because amadoda represent the Lord. uNkulunkulu udale indoda ukuthi ifane naye. Uma athi masidaleni umuntu afane nathi, bekadala indoda, then afterwards wadala umfazi, adalela indoda le. Akadalelanga umfazi adalela yena uNkulunkulu ukuthi labafazi laba ngiyabadala ukuthi nayo babe khona to worship me. No, the Lord has created this woman for the sake of this man, so that lo muntu lo uyi-one. So uNkulunkulu wadala the woman azoba nalo mfazi lo, ukuthi umfazi lo angaphathi isithukuthezi, abe nomuntu azokhuluma naye. Then uNkulunkulu wadecide, okay, mabahlangana lapha or bayenza so, bazazala abantwana, you see. Kodwa akavumelanga ukuthi uAdam azale abantwana. uNkulunkulu bekazoyenza into yakhe. That's why abantu bebazophila forever, but uNkulunkulu yena bekazobayenza abantu ngendlela yakhe. So ke inyoka yatshela the lady ukuthi, "Hey, ningakhona ukulalana, ningakhona ukwenza so. uNkulunkulu akafuni ukuthi nenze so, kuzaba so, kuba so." So ke umfazi walalela, watshela indoda, "Hey, this is what the snake say." Then ke umfazi wa khohliso indoda yakhe, balalana, then bazala umntwana. So ke ngoba sebazala umntwana, amehlo wabe sekavulekile ukuthi, "Oh, kanti siyakhona ukwenza so." Batshelwe inyoka. So ke badala umuntu, lo muntu lo uyafa, kanti uNkulunkulu bekadale uAdam so that Adam will live forever. And the Lord created Eva to be partners, babe two, bakhulumisa lo angahlala eyi-one. They were going to live forever, but now they disobeyed the Lord by doing this, and the Lord has never told them to do that. But inyoka yabatshela ukuthi no. Angithi inyoka, it's a Satan. USatan uyaphenduka yena, uphenduka into eziningi. Uyaphenduka kwaba inyoka, wazokhohlisa lo ukuthi, "Hey, yenzani so." Kwenzeka. So bayenza ke, kwabanjalo. uNkulunkulu athi, "Nitshelwe ubani ukuthi niyenze?" Bathi uloya. So ke bayamosha into kaNkulunkulu, bazala umuntu. So uNkulunkulu wathi, "Manje ke nilethe ukufa because I was going to make you live forever, but now you will never live forever because you disobeyed me. All right, by doing this, you will be able to give birth to a child and you will feel pain for that sake. For the sake that you disobeyed me, now you will feel a pain every time you give birth. And then now you will never live forever because I decided you will live forever. But for the sake of disobedience, you will no longer live forever. I will set up a time that you will live and you will die." That's why abantu bayazalwa, bakhule, bafe. Kanti uNkulunkulu bekadesign ukuthi siphile forever. So kufa kuze because of disobedient. Njengawe mawunomntwana, you can tell your child, "Ungahambi ebusuku, ungayenzi so, ungayenzi so." Uma angakulaleli, ugcina sekagula. Makahamba ebusuku, ubulawa abantu, makalala nabafana, uba pregnant, makayenzani, uphathwa yi-AIDS, ngoba abazali bathi ungayenzi, yena uyenzile. So for the sake of disobedient, that's why people are. Dying. So abomama, they can preach, but angathi leli bandla lakhe. Awumama akafanelanga ukuthi afundise la kunabo baba khona, ngoba uma ufundisa wena umama, as long as you stood in front of the man, abobaba abahlezi phansi babona umfazi. And then manje uNkulunkulu ukhethe indoda ukuthi azoyisebenzisa. So indoda mayisehlezi phansi ishumayezwa abomama, bazolahleka. That's why uAdam walahlekiswa umfazi wakhe. So that's why bafuna ukuthi bahlale as long amadoda akhona. Bangashumayela ngaphandle, bashumayela everywhere, bangashumayela etenteni, bangashumayela emall, nasesontweni. Angahamba ngaphambili athi uNkulunkulu kunikeza imessage, makeze ngaphambili asinikeze imessage, then ahlale phansi. It's not the pastor, it's not the leader of this church, unless the Lord umkhethile ebusuku wathi hamba uyoshumayela. Then ke uNkulunkulu umkhethile lo, angeke sibangise. Utshelwe uNkulunkulu, utshelwe by the Creator himself. So when the Lord has spoken, the Bible says, when the Lord opens the door, no one will close it. When the Lord opens. So when the Lord has spoken, no one will deny what the Lord has spoken. Kodwa abomama bangathi yimi umfundisi la, uzofundisa abantu. Don't you know ukuthi amadoda amele uNkulunkulu? Uma ubona wena Chris, uNkulunkulu ufana nawe, unentshebe njengawe, akanamabele uso. UNkulunkulu uyindoda. So angeke umama azoshumayeza amadoda ayenze ngemfanekiso kaNkulunkulu. Angeke thina sihlale phansi kanti uNkulunkulu uthe wena you are the head of your wife. Umfazi wakho umzimba, wena you are the head, you are the one who's controlling her. So mawuhlala phansi kushumayela yena, now sizolalela yena, then he or she will control us. But angashumayela esitratini, hayi esontweni ukuthi every Sunday kushumayela yena, uye umfundisi, because there will be a time whereby she has to pray for people. So uzobeka isandla phezu kwendoda, kanti indoda ikhanda lomfazi. So umfazi usekabeka isandla phezu kwekhanda lendoda, kanti indoda ikhanda lo. Peace be still. All right. Ya ne. Angithi asikho lapho. It was just a question. Can I start now? Yeah, brother. All right. In the name of Jesus, the first and the last. My name is Enigma, Enigma of Jesus. There are many people who says this guy is lying. Kunabanye ngihlangane nabo emall bebadakiwe. But nangu lo mfundisi lo wamanga lo. Hawu. It's like that. So there are many people who are calling me from UK, USA, Swaziland, Mpumalanga, kuphi nakuphi. They say, "We see you in our dreams." So angisamangali bangibona. uNkulunkulu usebenzisa mina ukukhuza bona in their dreams. So bafuna inumber, bayithola kuChris, bangifone bathi, "Hey, we saw you warning us, we saw you walking with the light behind you or in front of you. We saw you doing this, we saw you doing this." Now I am Enigma of Jesus. Kodwa kunento engifuna ukunitshela yona. Last time I was here, I told you that there are people, the Lord says there are people who are 304. Remember? 304. Those people are the people who repented after hearing the revelation. They repented, bashisa impahla zabo, bahamba noJesu manje, balahla into eziningi. Bakhetha uJesu. Bebalokhu basindisile, but bebangakalahli. Because kunokusindiswa, kunokurepenta. Uyasindiswa, uthatha uJesu, then uyarepent. Uma urepenta uyeka izinto. Yeah. So what surprises me that I want the people to know is the Lord has confirmed to me. He said that was his voice. He said, "Enigma, to that 304 people, your name is not there." Do you hear me? He said, "Enigma," that was the voice of the Lord. "To that 304 people, your name is not there." Next. Remember that? Yeah. He says, "I am using you, but you must work harder because anybody must work out his own salvation with trembling." Masihamba noNkulunkulu, sifuna ukuthi sihambe straight. So he confirmed to me that your name is not here to those 304. You know, in heaven, what is happening? They write your name in the book of life. Once you do a little mistake, they cancel it. When you remember that tomorrow I have done something wrong or I have spoken wrong to someone in the mall or someone in the street, if you bow down in the room and say, "Lord, yesterday ngikhulume nomuntu and angikhulumanga kahle. Forgive me, Lord. Write my name in the book of life." Liyabhalwa futhi. Little mistake, liyasula. Uma uxolisa, liyabhala. Uma uxolisa, liyabhala, because now you are a child of God. Njengabe ngasendlini umntwana omncane, uma uthi, "Baba, baba, ngiyaxolisa, ngeke ngisayenza so," uyakuxolela. Ngithi umntwana wakhe akabhala umla ngathi hamba udlala ngaphandle, awulali ngasendlini, uzalala ngaphandle una 4 years, una umncane, angithi uyaxolisa, uyakuxolela. So ke the Lord has confirmed that, "Enigma, over these 304 people, your name is not there. Work out your salvation. I am using you and I'm using your mouth. People are repenting, you are always repenting." Because it is written ukuthi umzalwane uzawa, awiswa into eziningi ne, kodwa phakama. Abanye bawiswa ipride. Wabona mina mangikhuluma, ngihamba emall, abantu bathanda ukuthi, "Hey mfundisi," ngithi, "Hey, ngisumfundisi." Angihleki. Once uhleka nabo, babona kahleke, basondela. Usondela sekakhipha ifone. Ngoba uyahleka, ngithi uthi, "Hey, kunjani?" Uhleka na, sekakhipha ifone, "Hey, manje ngicela isithombe." For what? Hayi, sakulandela. Hayi, somlandela uJesu, hayi mina ngiyabashiya. So angisafuni ukuhleka nabo, yabo. So Awusahleki manje. And abanye, they are good people, mabangibona bathi, "Hey, mfundisi," because they are Christian, they love the message, but mina sengikwatela anybody asondela phambi kwami, wabo. So ikwatiso moya engcwele, so izinto ezincane ezenza ukuthi igama lakhe lisulu, ngoba kuza umzalwane a right, uyakubulisa. Njengomunye ubhuti, ngiphuma kwesinye isitolo emall, ubeka imoto ngaphandle, it was Sunday. Uyangibona, uthi, "Hey, ubro Inik," athi, "Hey nceko, hey." Uvula ifesitile yemoto, athi, "Tata, nasi busiso." Ngiyahamba, ngithi, "Hayi." Ukhipha imali, angiyazi ukuthi R100 or R100 ezithu, uthi, "Nayi imali, I bless you." Ngathi, "No." And ufaka isuthi, uyangibona ukuthi naye uphuma esontweni, because it was Sunday. But senginomoya lobo ukuthi hayi, you see that, kanti kunezinto ezikwatisa umoya engcwele. Why ngenza kanjani? Ngisengikwatiswa abantu abaningi ngoba kunabantu abathunywe uSathane, so bafunana nami, so maba ba close nami, ngoba bengi omunye umuntu bengindlula emall, aphuma ngase Kentucky, baphuma baphethe utshwala. Omunye wathi, "Nangu Inik." Omunye wathi, "Ubani Inik?" Athi, "Lo wavele TikTok." Athi, "Wawuye lo." Then waqala wathukana, wathukana. Ngiyahamba mina, uloku uyathukana, uza ngasemuva uyathukana. So umoya omubi uyakhona ukungena kubantu, so angisafuni ukuhleka nabantu abaningi. Ngifuna nje bathi, "Hey brother, kunjani?" Nami ngiphakamisisana. Mabasondela phambi kwami, there will be a trap. So ke abanye baclean, abanacala, kodwa mina manje sengikwatele everybody because bafuna ukungenza i-celebrity, kanti mina lo ongithumile uyakhala. All right, the Lord says my name is not there to those 304, but that is simple. You just hear the message, you bow down, you repent, you say, "Lord, write my name in the book of life, forgive all my sins." Then liyabhalwa futhi. But the message was, "Enigma, to that 304, your name is not there." So when the Lord says your name is not there, he doesn't mean your name is not there forever or for a year now or for a month. Bekakhuluma on that day. That means balisulile izolo. So mina I must bow down and remember ngiyenzeni izolo. Sometimes angisakhumbuli. That's why I say, "Forgive all my sins and the hidden sins." Then it is simple, liyabhalwa. Libhalwa ngegazi lakhe igama, amagama wethu. My name is not there. But the Lord says, "I'm using you. So as you are telling others to repent, now we hamba straight. Your name is not there, Enigma." Manje ke ngifuna ukukhuza labantu laba, kunabantu lapha e-YouTube Uganda. Mawungena e-YouTube ubona abantu ongabayazi banama channel. Or ibizwa channel or ibizwa Yeah, my channel, bro. Babhalile what, babaqede babhala Enigma. Anything ebayifakayo, chiki chiki, babhala Enigma. Akhulume ukuthi, "Hey, uEnigma ukhulumile." Nazo ke abantu bayangena, bacabanga ukuthi imessage yami, kanti imessage ezela le. Yase Namibia or kuphi kuphi. Kodwa anything bayafaka, bafaka igama lami. Bazama ukuthola ama-view. So bazama ukuthola ama-view ngegama lami and angibazi mina, you see. So it's like kubo kumnandi, kubo bayasebenza, kanti no, guys, don't do that. Ningasebenzisi igama lami. Nginitshele ngathi angikho ku-TikTok, angikho ku-Facebook, angifaki message mina. Ama-message afakwa abo-Chris nabo-Ganda ku-YouTube. Niyafaka ku-TikTok? Ya, na-TikTok siyawafaka. Facebook? Ya, naku-Facebook nakhona. Because I don't know ukuthi nifaka kanjani, kodwa omunye umuntu Angithi umuntu uyangitshela. Baba bona bavele bawalande ku-YouTube straight, umuntu adownload yonke ividiyo, yabo, le video soyifaka manje, abantu vele i-download yonke, umuntu ayikhatheleke, ayifakele kwakho u-TikTok or kwakho u-Facebook. So ke kunabantu abangitshela ukuthi kunomuntu abeka inamba yakho, wabeka ubuso bakho, makaqeda abhala Enigma, ibizwa i-channel yase-Facebook Enigma Content or what, angiyazi ukuthi babhala. Ayi, kuningi. Bangitshela baningi, abantu bathi baningi bro. Ngithi angikho ku-Facebook mina. Asengakhuza aze ngahluleka. Because mabafaka izinto bangafaki igama lami ukuthi lento le yami le. Ah brother, sesahluleka. I think kumele uyikhuze makushuthi. Ngiyayikhuza manje ukuthi on YouTube kunabantu, enye mangithi ngiyayibheka, ngiyibhalile, ibhalwe "Jesus is King", igama lakhe ubhale Daluxolo. Angimazi. Naye une-channel, uthatha ama-WhatsApp message wami wakudala, ngiyazi ukuthi ubani amnikeza wona ama-message wami Awu. akudala we-WhatsApp, awathathe awafake la, makaqala athi "A new message from Brother Enigma", and le nto leyo siyikhulume 2021, 22, 23, abantu bayizwile. So yena uyabhala "A new message", so people are coming in with their own data, bacabanga ukuthi indaba entsha kanti into yakudala, yabo. So yena uyabhala "A new message, somebody has done this and this has happened", so abantu bangene ngamadatha Ah, Nkosi ukuthi yami. bazolalela. So mina ngithi kubazalwane ekhaya, mina ngiza la ku-Chris Network la eDobsonville, mangiceda ngibuyela le eMpumalanga, not Springs, Mpumalanga. So ke abo Chris bayafaka ku YouTube, it ends there. So akusiyimi engifakayo, abazalwane bathi yimi. So laba abanye laba abanama channel baloku bathi Brother Enigma. Hey, ngiyanikhuza, asiyenzi business bazalwane, asidlali. uNkulunkulu usithumile, uNkulunkulu usebenzisa umlomo wami ngikhuza abantwana bakhe. So abantu bona bacabanga ukuthi it's a good way ukuthi ukuyenza imali ngegama lika Brother Enigma. Peace be still. Siyakhuza ke lapho. Bazalwane, mina uJesu ungisebenzisa ngesambulo. Angishumayeli mina, angisumprofita. Angisumprofita, angisumshumayeli. I'm a child of God, but the Lord has chosen me. That's why uJesu abeke iphawu la on my head. It's a cross. Ubeke i-cross here on my head. Bayayibona abayibona, bayayazi abayazi. Because that's how the Lord has chosen me. So ke esihogweni kune department eziningi zomlilo. Niyangizwa ke ekhaya? Niyangizwa futhi kanda? Yes, kunama department. So kunala uJesu angibonisa ngespeed, uyangibonisa ngespeed, akayekho lapho uJesu. Akekho lapho, sekangibonisa nje ngespeed, ubona abantu ukuthi bashiswa yilento engathi oil. Inginganitshela ngathi i-red in color, but it's like oil. Uma lokhu iboil, uyabona ukuthi akusamanzi, it's like oil, it's thick. So ke kunabantu, kulabantu lapha ubona njengamakhanda, then banyamalala kulento le ebilayo, baphakame ngezandla. Mawuthi ubheka ikhanda, it's a skull, ithambo, akusinyama. Then ke iyama ivideo ithi imastel, then kuyabhalwa phezulu "Gupta Brothers". Gupta, yes. And then manje labantu laba abantwana baka Gupta, kunezinto abantu they are not aware about. Mina mangikhuluma amagama wabantu la, it is because the Lord want me to expose these names of these people. So abantu bathi lo ukhuluma ngamagama wabantu, ukhuluma ngama celebrity, ukhuluma ngabantu abanemali. Akunamuntu anemali lapha emhlabeni. Thina singabona abantu ba rich, in the spirit world they are poor, they are naked. So ke uJesu uyabonisa ukuthi these are the Gupta Brothers, ngoba kubhalwe Gupta, bekubhalwa B, then kuza R slow, kuza O slow, iyabhala ithi brothers, but iza ngama alphabet slow, kuze R, but kubhalwe Gupta, then kuza B R kanjalo, yaba bangasezokweni, bashiswa umlilo. uJesu athi abakahle labantu basesemhlabeni. Bamele umoya wabo bafe emhlabeni, umoya uyongena bathi forever. So bekangibonisa ukuthi umlilo wabo, umlilo unjani obamele. The Gupta brothers, lezi zinto bazenze emhlaba eSouth Africa, bazenze in other countries also, not only in South Africa, the way they are rich. All right, siyahamba ke. Amabandla wonke asebenzisa amanzi neoil, ngiyanikhuza futhi, kusele 3 minutes. The Lord has spoken and has spoken many times that amabandla wonke asebenzisa amanzi akusemabandla wakhe. Kunedimoni eliphethe amabandla la kunamanzi neoil. So ngiyanikhuza futhi, ngoba kaningi mangilele kuvela ibuilding yesonto, kuvela ioil enkulu, ibhodlela endlula indlu ene oil, kuvela ibhodlela enye futhi lamanzi. UJesu uyasho, ivoice yakho ithi yiwo lamabandla asebenzisa ama-oil nama-water namanzi, akusemabandla wakhe. So ngisabakhuza ngoba amabandla asachubeka nge-oil namanzi, uJesu akekho lapho. Ngikhuluma ngayo because ivelile futhi le ndaba leyo. Don't remember, don't forget. In I want to say don't forget. Oh. Don't forget, 3 minutes is left. 3 minutes, it's a short time. 3 minutes is left. I also want to say, mina, I am not the advisor. I am a messenger. UNkulunkulu uyakusebenzisa. I am a messenger to warn you. So ngiyaphinda futhi ngithi ngiyaboniswa ukuthi Gogo Skhotheni, uJesu ukubizile, awukakayizi kuye. Usho kanjalo uJesu, uthi awukakafiki kuye. Awusiyasonta. Akakafiki kuJesu. Oh. UJesu uNkulunkulu. Angithi uthi simtshele ukuthi eze umntwana wakhe. UJesu uthi kimi akakafiki kuye. Akakasindiswa. Ukuthi uya esontweni, uJesu uthi akakasindiswa. Eish. That means ufanele ukuthi usindiswe, uphenduke and utshela abantu ukuthi wena igama lakho ubani. Leli likaGogo Skhotheni lisuse. My name is Enigma. This is the advice that I'm giving to you because the Lord is revealing to me that ukubizile wena, awukekezi awuka Awukakezi kuye. Kuye. Abantu bangabona ukuthi usosindisile, uthi uJesu uthi you are not repented yet. You have not repented yet. Wena ungabona uya esontweni wathi usosindisile, uJesu uthi uloku uyisangoma wena. Oh. Noma esontweni. Noma ungayi esontweni, the spirit yobusangoma iloku ikuwe, iloku ikuphethe. Jesus Christ is the Lord and he wants all those that he loves. Phenduka, 3 minutes left. Uthi sikutshela uJesu, mina uthi ngikutshela ukuthi lo akakezi kimi. Isikhathi siphelile, makeze ngoba umntwana wami. Ngizomsusa angalindelanga. Ngizomsusa anga Lindela. That is unexpected. Mtshele ukuthi asondele. I'm still waiting for her. There were 10 girls, others with the bottle with oils, others they didn't have oils in their bottles. Which is uthi you are one of them manje, ngoba wena you are there as if uhamba noNkulunkulu. UNkulunkulu uthi wena you need to be delivered. You need to be delivered kumoya lo uphuma kuwo, so that uzohamba naye kahle, uzokhona ukuzwa ivoice yakhe, ngoba you hear the voice from your ancestors. Now you need to hear the voice from the Lord and uzoyizwa. Umele wena usindiswe, ulahle everything. There's a demon in hell, igama lakhe uMatresa. Matresa, it's a lady. That one, it's a naked one, idemon lelo. Wakwakhuluma ngayo. Ukuthi abantu abangagcokanga, likumele idemon lelo ngasezihogweni sikhotheni, likumele. Ngibona amazipho walo, uzokunwabha ngapha ngaphansi ngamazipho la, ngoba uluku athi ngamazipho wakhe and amazipho insimbi ukumele. So ke be careful ukuthi ukufa kungafiki before uza kuJesu, ngoba uthi yena you are not yet with him, the Lord, and ufuna ukukusebenzisa, uzokhona ukuzwa ivoice yakhe. Phenduka uze kuJesu, 3 minutes is left. Ikhona ingoma ethi buya mntwana buya, so buya. Amen. Ngifuna ukukhuza futhi abomama, those who have celebrated Mother's Day in the church of the Lord, especially churches whereby there are born again Christians. If uyasonta ebandleni labazalwane abasindisile and you have celebrated Mother's Day inside the church, go and repent. Ungameli ukuhlangana nebandla wena alone. Go to your room and repent and say, "Lord, I have celebrated Mother's Day inside the church." Besinikeza umamfundisi imali, sinikeza umamfundisi ama-gift, sithi happy Mother's Day. UJesu uthi sibatshele, ngibatshele from last year ukuthi maba-celebrate Mother's Day inside the church, you are bringing Queen of the Ocean ngasebandleni, ngoba uye umother bambiza Queen of Heaven. Manje brother, thina Bambiza Queen of Heaven, bambiza Queen of the Ocean. Le nyoka le, i-prostitute enkulu ngaselwandle, lo aphethe ama-devil wonke, uhlezi esitulweni, amabele wakhe ahlezi. So manje ni-celebrate Mother's Day, ni-celebrate yena, ngoba ama-devil worshipper ba-celebrate yena ngalelo langa. So uma nina niya esontweni on Mother's Day, niyonikeza umamfundisi ama-gift, nabogogo nibanikeza ama-gift on Mother's Day ngaphakathi esontweni, niphakamisa Queen of the Ocean, Queen of Heaven, so nikwatisa uMoya Engcwele. Anybody must go and repent. Manje brother, thina njengoba sino baby mama, nathi sabhala ama message phela, sathi ayi, siyabonga ukuthi besikhulise. That is why we need to live a holy life. UNkulunkulu uthi as long uvuka ekuseni, amehlo wakho avuleka, celebrate that day, enjoy that day. Mudumiso ngalo. Ungathi next week is my wedding day memory or what anniversary, all right. Ungathi next week yini, next week yini emsebenzini, senza 50 years or what. Sukani kulezi zinto lezi. Ngoba uJesu uthi, "I have given you the day of today," ilanga lanamuhla. So as long uvukile ekuseni, celebrate that day ukuthi ngiyabonga uNkulunkulu unginikeza ithuba lokuthi ngiphenduke, ngivume izono zami, ngirepent. Celebrate every day that the Lord has given you, kungabi ne special day. Akafuni si celebrate amalanga uNkulunkulu. Kunabanye bangithumela imessage, bathi ibandla labo liya celebrate I don't know how many years. The question is, nitshelwe ubani ukuthi ibandla leli lihamba kahle? Nitshelwe ubani ukuthi ibandla lenu abantu bayasindiswa, amagama wabo akhona ezulwini? Yes, nitshelwe ubani? Ngoba abantu, if ibandla lenu lina 20 years likhona and sekusindiswa abantu abayi-100,000, then ke ningajabula nathi, "Today siyajabula, Lord, ngoba kuleli bandla for this 20 years sekusindiswa abantu abayi-100,000." Then they have a right to celebrate. Ba-celebrate labantu abasindisile, banga-celebrate indaba ukuthi isonto lina 25 years. UJesu akusiyo uNkulunkulu wesonto, uNkulunkulu wakho, uNkulunkulu womoya wakho. Uthi wena you are the temple of God, so that ngaphakathi kuwe kunomoya wakaNkulunkulu. Wena you are the temple. So ibandla likaNkulunkulu uwe wena Chris, ngaphakathi kunomoya wakaNkulunkulu. Your body is a temple. Wena uyibandla likaNkulunkulu. UNkulunkulu ufuna umuntu, akanandaba nokuthi ibuilding le saba nesonto, it is 85 years now, ibandla le akhiwe for 85 years. Akanandaba nokuthi nina 85 years, unendaba nokuthi kusindiswa abantu abangaki. Ningayo celebrate ukuthi ibandla lina 25 years, no. UNkulunkulu akanandaba nebuilding, ngoba watshela uPetros wathi, "uNkulunkulu, look at the church, it's so beautiful, it was built by Solomon." UJesu wamtshela ukuthi it's not about the building. "You see how beautiful is this building? In 3 days time it will fall down, it will be shattered." Izabe ingasekho le building le. That means akanandaba nebuilding, unendaba nabantu abangaphakathi kule building le. Amanzi. Hey. Amen. Kunomunye ubhuti ungithumele imessage. Lo brother lo bangithumele imessage, wathi, "Brother Enigma, bengikulalela from TikTok, from Facebook, from YouTube." Athi kunala ngiye ngakwata, ngasaphindi ngayeka ukulalela. "I stop listening to your videos." So uyangitshela athi bengilokhu ngikulalela, ngikwatiswe indaba yokuthi wena uthi abantu bangaphakamisa insimbi. Uthi wakwata, athi in the future wakwatiswa imessage enye ithi abantu bangadreami. Athi mina ngikhomba izinto lezi azenza azithandayo. Athi wabona ukuthi hayi, lo angisamlaleli. So uthi, "Brother," ukhuluma nami on WhatsApp, amanamba ngiyazi kwathathephi. Athi, "Brother, ebusuku I was sleeping." Athi in the dream, ningizwa kahle, ningizwa kahle ganda. Uthi in the dream ubone yena, this brother ubone yena himself nabanye bacomplaina ngo-Enigma. Athi kwavela omunye umfundisi, so respectful. Wavela lo mfundisi, wahlala phansi, kwavula incwadi. Athi ngizothatha ama-complain wethu, nikhalelana. Athi bambuze ngo-Enigma, u-Enigma uthi so, u-Enigma uthi so. Athi lo mfundisi wabhala phansi, wathi okay, ngisayobuza uNkulunkulu, uyangitshela. Uthi bekaphupha. Athi lo mfundisi wabhala phansi ngama-complain wabo, wahamba. Athi wabuya lo mfundisi, makabuya wathi hlalani phansi, uNkulunkulu uthi lalelani u-Enigma. So wavula, wavala incwadi, wahamba baba lo. Athi makavuka ekuseni wabona ukuthi he, angisafuni ukulalela u-Enigma, and ephupheni lo mfundisi lo uyahlonipheka. Uthi akayazi ukuthi who is this pastor, but ingathi uyamyazi yena in the dream, but makavuka ekuseni akamyazi. Uthi lo mfundisi uthatha ama-complain wabo, then he left and he came back in the dream, wabatshela bonke, wathi lalelani u-Enigma, uphethe imessage yasezulwini. Athi makavuka ekuseni waqala lapho ukubona ukuthi hey, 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 lo mfundisi uthini? Uthi simlalele and bese complain. So uthi uqale lapho kulalela. So manje uyagunda inwele, akasaphakamisa insimbi. Ningizwa kahle ke? So ningizwa kahle kanti uthi bekangafuni ukulalela. So ngibhale phansi indaba yakhe ukuthi bekangafuni ukulalela, kodwa manje uyalalela. Mawujima endlini? No, umuntu angenza ama-exercise for your bones to be active. Ungaphakamisi insimbi, ngoba ngithe insimbi zizokwenza ukuthi ube nama-muscles nama-bicep, ube ne lo mzimba loyo. So once uba nomzimba loyo, uba ne-shape yamadimoni. Ngithi amadimoni wonke ngasezihogweni abeefed, amadimoni wonke ngasezihogweni abeefed, beefed, beefed. And ngithe umuntu makamile uphelela la edolweni, idimoni, amadimoni aphakeme, abeefed. That's why babamba abantu ngezandla, bakulahlele ekudeni, bahlala baphatha abantu, babalahlela phansi, ngoba banemizimba emikhulu. That's why uJesu uthi singabhekeleli i-wrestling, ngoba masibhekelela ama-wrestling sibhekelela amadimoni anjalo. Amadimoni bagcweke only la. So ungajima nje uyilule? You can exercise your bones, your Unokugijima. Ukuthi umzimba wakho ube active, ungaphathwi istroke, ungaphathwi yini. Those are the exercise. Ungaphakamisi insimbi, ngoba once uphakamisa insimbi bathi yini? Bodybuilder. That means uyabuilda umzimba. uNkulunkulu ukunikeza lo mzimba, wena uya rebuilda, uyenza ngendlela yakho. That's why abantu bonke aba bodybuilders mawubabheka mabavele TV banjani? Baba. Imizimba yabo uyayibona ukuthi akusile uNkulunkulu abanikeze yona. Sibana chest lana kuncane, lana bathi 6 what. Mangithi uyabona ukuthi the neck inga, uyabona ukuthi uNkulunkulu umdale. So yena manje usitshintshile, usitshintshile. UNkulunkulu umdale ngezandla, simple, ngezandla. Yena uyazitshintsha ngensimi, uphakamisa into enzima, into emzima yamutshintsha sekane neck engaka. Ngiyangizwa ngithi, brother? Yeah. So, uza mna. So kahle kahle, when it comes to gym, i-problem ukuguga insimbi, like ukuchange umzimba, like ukuguga insimbi yinkinga. So umuntu angaya ejimini mhlambe agijime kuphela, or akumelanga alibhadi nje? Mina ngithe umuntu anga-exercise. Angithi uya-exercise so that your body, uyenza exercise nje, bathi yini, ma-aerobics or what? Oh yeah, ama lokhu. Uyazelula. Uyazelula. Wayikhoxulla ukuthi ungaphathwa ama-cramp, stroke, nani, uhlale u-active. Mabathi kanda, uthi iphi? Bathi sukuma, usukume fast. Ungathi yini? Bathi nyoka, uthi iphi? Uslow. You need to be active. So usingajima nje lokho, brother, hayi ukuthi It is exercise. Usuyenza lento, usuqinise. By the way, the Lord say akafuni the body builder, ngoba uye adale wabona ukuthi umzimba baka James awulingani nomzimba wakho, awulingani nomzimba kaKhanda. uNkulunkulu umnikeze lo mzimba lo, kodwa masibuya next time sithola ukuthi uJames umzimba wakhe usongaka. Sibuza yini? Athi sijima lapha edrobheni. Manje niphuzani? Siphuza ipowder. Oh, you are building. Awuphelele, ugoqoza ipowder lapho. So ke Brother. uNkulunkulu akafuni abantu abashintsha umzimba Brother, wakhe. kancane. Ngicela so labantu laba abasebenza i-hard labor, abasebenza ngokukitina kuma construction. Because bayakuka, so eventually vele bazoyenza bazodevelopa ama-bicep nani nani, so labo bona they are in trouble now. Lalelani bazalwane. I understand your question. These people are at work. They are working. So they are hard labors. Umsebenzi lo onzima is not good for them. But basebenza lapho. uNkulunkulu we athi everybody must work so that azothola umvuzo wakhe, azokhona ukuphila ngomvuzo wakhe. That's why siyasebenza sibe ne salary, sizokhona ukuphila. Asitshontsha ngithi. Yeah, sintshontsha. Niyasebenza njengamanje, so umsebenzi wakho ukuhlala ukukhuluma bona usimple, but into esikhuluma ingasifaka Inkinga. ekhotha ngithi. Sibuya khona. So lo aphakamisa isamente lapha emsebenzini, isamente le ichinja umzimba wakhe, so uNkulunkulu akanandaba naye ngoba usemsebenzini, umsebenzi wakhe unzima. Ekuseni makaya emsebenzini makakhumbula ukuthi yo, isamente ngimele amasaka amabhek kwato, uya emsebenzini kula asebenza khona, akanacala. Umuntu anecala ulo aya esaluni anenwele azichinje, ulo aya la kujingwa khona, makafika achinje umzimba wakhe, bambuze ukuthi yini, athi umzimba wami sengiba sidula, so ngifuna ukushape. Oh, uNkulunkulu uyenza ube sidula, wena ufuna ukushape. Ubani adale lo mzimba? uNkulunkulu. So wena ufuna ukumcorrect, you see that? So lo muntu osebenzayo akafani nalo lo Lo ojimayo. uvuka Ngoba nje. lo uyajima, lo uyabhadala, ufuna ukushintsha umzimba wakhe. Lo usemsebenzini. Abantu abasebenza kanzima, uma umbulisa, umbamba ngesandla, you can feel that isandla lesi inkuni, something like Siqinile. No. Yawuqinisile. No, sikhuluma iqiniso ephilayo. Kunabantu abaningi and uma ubamba isandla sakhe siqinile, asiqinanga because athanda umsebenzi wakhe. So uNkulunkulu uyazi ukuthi lo muntu lo is not guilty, umsebenzi wakhe. Noma ungabona umzimba wakho usuqinile, umsebenzi wakhe. Yena akafuni ukusebenza lapho, akafuni ukusebenza kanzima, kodwa umsebenzi wakhe. So there's a different kulo ahambayo ayenza lento le. Avuke nje kusenayele leyo nto. Kune different kumuntu ebamshaya ngencindi izinyo liphume, and kune different kumuntu aya edoctorni athi ngifuna ukuvula igap. Uyaya nje ufuna ukuvula igap, amkhipha izinyo abe negap. Because ufuna ukuba negap abe muhle, so ufuna igap, uyayifuna yena. So lo muntu lo uyile wayokhathaza izinyo, izinyo lingana problem, walikhathaza walikhipha. So kune difference kumuntu akhipha izinyo because li loose, libuhlungu. Libuhlungu. So angalikhipha lo. Ukulikhipha last week, hayi. So lo akhipha izinyo linganankinga nalo afaka igolide afihla izinyo lakhe linganankinga, so ke uyophendula yena. So ke besilungisa leyo ukuthi lo muntu lo asebenza kanzima aphakamisa ama grade la asebenza khona, Coca-Cola, Vele Black uzomzimba wakho Label. uzoshintsha. Umzimba uzochinja, kodwa uNkulunkulu knows ukuthi lo muntu usemsebenzini, akayanga ukuyojima laphaya. Amen ke bazalwane. It is nobody's fault uma siloku sinitshela ningaphenduki. It is nobody's fault. Into efunekayo iyi-one, ukulalela nokurepent, because I always tell the people that the Lord is using us though we are here on earth. Uyasebenzisa uNkulunkulu usiloku silapha emhlabeni. Abantu bayashona, mabafika egeyitini uyavela uEnigma, and mina ngiyazi nix. Mangivela ngimbuza into yokuba ngithi, "I told you 3 minutes left." Suka lapho the angel says, "Angithi uzwile, ukhuziwe, next." So bandlula. So uNkulunkulu khona ukusebenzisa siloku silapha emhlabeni. Akasebenzisi mina alone, usebenzisa anybody. Nginitshele ngathi nabomama abakhuza abantwana ukuthi bangahambi ebusuku, umntwana makafile ebusuku lapha ezulwini, makafike egeyitini umama wakhe uyavela athi, "Dala ngukhuza." So yena makathi, "Mama, khuluma nabo, ngicelela umusa," umama wakhe uyanyamalala. That means ulande umama wakhe spiritual. Umama wakhe akayazi next, kodwa uyalandwa spiritual ukuthi azobona lo mntwana only. Umama wakhe amtshela ukuthi ngikukhuzile. Amen bazalwane. Amen. My name is Enigma. I will always remind you. There is a church, it is called Methodist Church. Methodist Church. I just want to say today, wake up, for the Lord says he doesn't know you. Wake up and repent. Receive Jesus as the Lord and Savior. UJesu uthi he doesn't know you. I'm talking about Methodist. I'm not talking about the building. People who are attending there, The Lord says he's waiting for you to repent. Ngoba nganitshela Chris. Ngathi lapha ezulwini kunengilozi eziyi4. This first one ibhala amagama abantu mabasindiswa. Hayi mabaya esontweni. Ngoba in this world we have so many churches. Abantu bayasonta lapha. Kodwa uJesu uthi abangiyazi la bakhuluma ngami kodwa abangazi. In every church bakhuluma ngoNkulunkulu, bafunda izwi, kodwa abamazi uNkulunkulu. Naye amagama wabo akanawo in the book of life. Amagama wabantu abhalwa in the book of life only when you receive Jesus Christ as the Lord and Savior. Uma uthatha uJesu njengonkosi nomsindisi, the angels will write down. Then seven angels will play the trumpet. Remember, bakhalisa impempe, bayajabula ukuthi usindisile umuntu. Kodwa uma uloku uya esontweni, nishumayezwa izwi, bathi wena uya esontweni, you are a believer, you are not born again. Uya esontweni because uyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. So uJesu akafuni le, ufuna ukuthi abantu basindiswe. You must accept him because it is written in the book of Revelation chapter 3 ukuthi ngime emnyango ngiyakokoda. That means kunomuntu oshumayelayo. So uma uzwa umuntu ashumayela, that means uJesu uyakokoda emnyango. So wena uma uthi ngiyamthatha uJesu, that means uvula umnyango, uJesu uyangena. So uJesu akangeni ngaphakathi kuwe wena uye esontweni, no. Ungena uma wena you welcome, uthi ngiyakuthatha Jesu as my Lord and Savior, namuhla ngiyasindisa. Then umnyango uyavuleka, uyangena enhliziyweni yakho uJesu. UJesu ufuna ukuthi abantu basindiswe. So Methodist, you have secrets in your church. You have secrets. The Lord says repent because your name is not in his book of life. Methodist, I don't know, because ubaba bekasonta lapho, ubaba bani, Tutu. Oh, Desmond Tutu. Yes. Yeah, so Anglican. That is Anglican. Anglican. Yeah, you are saying the Anglican. Forgive me, Lord, that is Anglican. I spoke about Anglican last time. This one is Methodist, all right? This one is Methodist. Methodist, repent. The Lord Jesus says, akunamuntu azongena ezulwini igama lakhe lingabhalwanga, and igama lakho lizobhalwa only uma uthatha uJesu as the Lord and Savior. Then usindise, ulahle umuntu wakudala. Amen. Amen. And then kuvele umlilo futhi. Ngifuna ukuthi abantu bangizwe kahle because it is nobody's fault after hearing this. Every time when I'm here to reveal the secret. And wena uma uzwa i-secret and awuphenduki, nobody's fault but yours. Yours. Kunomama, kunomlilo, Chris, ne? Yeah. Umlilo lo angikhoni ukuthola, uyabona lapha kunjani ebondeni i-TV i-blue. Lapha kunomlilo, then ngoba kunentuthu, i-colour le awukhoni ukuyibona ukuthi i-colour le i-purple or i-blue or injani or i-grey. It is because kunentuthu eningi. So ke uJesu uyenza ukuthi amehlo avuleke spiritual. So kunabantu baphakama ubona izandla zabo ziyaphakama. Then uma ziphakamisa amehlo ahamba straight. Amehlo kabani? Amehlo kaEnigma, hayi amehlo wami, amehlo kaEnigma, Enigma of Jesus, aya straight komunye umuntu. Kanti uJesu ufuna ukuthi sibone lo muntu lo ivoice yakho umfazi, kodwa yena awukhoni ukubona ukuthi umfazi ngoba bachila. Ngithi bachile, mabalokhu bakhala, baphakamisa izandla, ayizandla zabo amathambo nenyama esidabukile, kodwa ivoice yakhe umfazi. Makamemeza, kanti makamemeza uthi ngingu ubalini, nginguzanele Mbokazi, usho kanjalo. We. Uyabona amehlo wami makaya straight le, naye ivoice yami iza straight kimi. Uthi nginguzanele Mbokazi, ngikuzanele Mbokazi, ngikuzanele. Umemeza kaningi, Zanele Mbokazi. Uthi tshela bomamfundisi bathwale ekhanda, tshela umamfundisi bathwale, ngikuzanele Mbokazi. Makasho kanjalo uya emuva. It's like bayamzuma aye emuva. So isound yakhe ayisazwakali ngoba bayamzuma, uya emuva. Manje uya kuphi kanti? Emuva. So ke isound yakhe iyanyamalala, iya, it's like a movie, i-movie might wo i-voice Yeah, oh, iya it's emuva, moving iba away, ncane. yeah. Kodwa ngizwe kahle uthi nginguzanele Mbokazi, ngikuzanele Mbokazi mina, tshela abomamfundisi bonke bathwale ekhanda, ngikuzanele Mbokazi. So ngibhalile nayo. And then kunosisi ongifonele from UK. Usisi lona, angeke ngisho igama lakhe because yena bekasixoxela nje, ungifonele during the week, uyakhala athi, "Brother Enigma, I want to go back home. I want to go back home. I want to go away from UK. I want to leave UK. UK is evil, Brother Enigma." Hayibo. Ngiyambuza, "How old are you?" Athi, "I'm 50. I will be 51 soon." So I can't mention her name. Uyakhala athi, "Brother, I am here taking care of the old people." Yeah, uhlala ngasendlini. I-caregiver. Uthi sihlala nalabantu laba, athi they are rich, they are millionaires. Athi this women engihlala naye, it's a lesbian, but una 84 years. Yebana. But it's a lesbian. Uthi, "Brother, she is drinking wine every hour." Bacontrol spirit. Athi, "Brother, ngifuna ukusuka eUK, uJesu akekho." Athi akuna Jesu, akuna order, akufuneki uNkulunkulu la. Ungitshele into eziningi ezenzakala eUK. Athi, "Brother, uJesu akekho la." Athi, "Brother, bheka umama lo engimsebenzelayo, makavuka ekuseni abulisa lo sister lo, uyambuza, 'How are you? How did you sleep?' Usister uthi umama mtshela ukuthi, 'No, ngivukile ngomusa kaNkulunkulu, by the grace of God.' Athi umlungu lo umtshela right there, 'Hey, hey, hey, don't speak about God here.'" Hayibo. "Yeah, we don't speak about God in UK." Ye kahle, khona indawo enjalo, brother? "We don't speak about God. We don't talk about Jesus here in UK." Bacontrola ispirit saka Queen Elizabeth. So makangitshela lo sisi uthi, "Brother, you know Prince Charles?" I say, "I know Prince Charles." Athi, "It's a devil worshipper, that one, Prince Charles. By the way, umfazi wakhe beku Princess Diana, washona ungasesihogweni, and uJesu so usitshele ukuthi ushone because bekathwele." Akithi ngimtshelile last year, umlungu lo bekathwele, bekune chain ayifakayo la Awu. ukuthi makaye edrobheni abantu bangamkhathazi. Angithi abantu bathanda ukushuta, bashute, so bekayenza ukuthi makaye edrobheni abantu bangaboni. So uJesu athi bekasebenzisa magic, that's why angasesihogweni. So ke usisto lo, she is telling me that Prince Charles is the devil worshipper, is a satanist, and I believe her because Prince Charles is the son of Queen Elizabeth and Queen Elizabeth is a satanist elikhulu. My name is Enigma. Unto the Lord Jesus Christ every knee shall bow. I just want to say again kubomama bonke, ngikhulumile last year, ngiyakhuluma futhi kubomama bonke abasebenza amadoda wabo ngomuthi, you have a chance to repent. 3 minutes is left. We kodwa. Nina enisebenzise imithi ukuthi nishadwe, ngikhulumile and anikakaphenduki, anikakaconfess kuJesu. Uyanikhalela uJesu, uthi umusa wakhe is available. Confess your sin. Hambani notshela abafundisi ukuthi nithelela amadoda umuthi ukuthi banishade, so that pastors will pray for you, the curse shall be removed. Bese amadoda azoba njani, brother? Azolunga? Angeke balunga. Angithi ushadile, sekaphile naye 40 years, 10 years, 15 years, sebanabantwana, sekuyindoda yakhe, sebazala abantwana, kodwa umthathe ngomuthi ukuthi amshada. So uJesu ubanikeza ichance ukuthi ba confess, bavume izono, ngoba uSathane uzoba accuse ukuthi ya, wena ngeke ungene ezulwini, uhlala nendoda, nihlale for 25 years or 38 years, umsebenze ngomuthi, umbambe ngemagnet. You see that? So uJesu uthi bavume izono. Sikhuluma ngabazalwane. Ngikhona nabanye abazali ukuthi umuntu wathi waqinisa umkakhe, ethi ufuna ngalali nabanye abantu. Nabo khona benze So kanjalo. uNkulunkulu akafuni kanjani, ngoba uNkulunkulu udale umuntu. uNkulunkulu ukuthi umuntu angafebi. When you have a wife or a husband or a wife, yes, and you are married together and you are born again, the third person must not come in. That means you don't have to have a boyfriend or a girlfriend once you are married and once you are a child of God. So ke uma umuntu ashadile kumzalwane kodwa une girlfriend aside, uzaphendula, uzabhadala ngegazi lakhe makashona. So wena mama usebenze indoda yakho ukuthi ingalali nabantu ngaphandle, umsebenze ngomuthi. Nobaba usebenza umfazi wakhe ukuthi angalali namanye amadoda. So kusho ukuthi ubaba lo uthakathe lo mama, nomama lo naye uthakathe indoda yakhe, bayathakathana. So bayophendula ukuthi why uthakathe lo muntu lo, ngoba uNkulunkulu ukhulume kayi-one ukuthi ningafebi. So indoda yakho ukuthi ingafebi. If iyafeba, it's i-choice yakhe, uyafeba. Hhayi ukuthi wena umcontrol ngomuthi ukuthi angafebi. Fanele ukuthi yena azicontrol ukuthi angifuni ukufeba, nginomfazi. Amanzi. Amanzi, water. Yes, water. Water. Ngifuna futhi ukukhuza abomama laba abasebenza kuma kitchen. Basebenzela abantu kuma kitchen. Domestic workers. Worker, yes. Sifuna ukukhuza laba ababaqashile. Laba ababaqashile. Because last year mangila, Chris, bengihlezi la. Ngakhuluma ngathi kunabantu baya kuma witch doctor, athi ngifuna ukushada umlungu, ngifuna ukushada sibani bani. So ke bafuna inwele zabo. So labo mama laba sebenza kuma kitchen bayakhona ukuphana ngale nwele lezo zabelungu. Bayinikeze lo muntu lo ayifunayo. So lo muntu lo bayosebenza umlungu. Yabo? So that uzoba nenhlanhla ukuthi athandwe abelungu. Abafazi babelungu. Owagcina sekashada umfazi womlungu. Nga basebenzisa bobani labo sister lapho ngikhulume ngayo 2024 last year indaba leyo. So ke kunentombazana eEverton la ngiphuma khona. Igama lakhe uTsenulo. Tsenulo. So ke uTsenulo uke washadwa. Mhlawumbe aboTsenulo baningi. AboTsenulo baningi, that's why I can't mention every step ngaye. Bekuno brother, ubrother lo uye esalon. Makafika esalon uthe wakhuluma nalo mnikazi wesalon, umngani wakhe. Athi intombazane esoso iza la izwenza i-relax. Ngicela ukuthi dede aza la uma lokumenza i-relax, inwele ezizosala kule gama ungibekele zona eceleni. Hey Nkosi. Ngithanda le ntombazana. Igama lakhe uThenulu. Ngikhuluma ngendaba yale 1999. Ngibhayile le ndaba ngoba uNkulunkulu uyilethe ukuthi ngikhulume ngayo ngoba kunabantu abayenza kanje. So ke ubrother lo afuna inwele zakhe, uthe uzabhadala lo wasesaluni once ambekela inwele ezizosala ekameni makazo relax, kunenwele ezisalayo kule kama. So ke bamtshele bathi ngibekele inwele lezo. So lo afuna inwele isangoma, ubhuti lo isangoma, so ufuna ukushada le ntombazana le. Ningizwa kahle? So ucela umnikazi wesaluni, angithi ngithi amasaluni usathane uthi amasaluni awakhe wonke yaha, ukuthi isaluni idalwe uwe, isiphaza sakho sesaluni, it's okay, but usathane uthi awakhe. So ke isangoma leli lathatha inwele kulomuntu lo, wamnikeza imali. So lo ufuna ukuyosebenzisa inwele ukuthi intombazane le imthande ngoba bahlala naye ngale. So in the future sabona sekune white wedding estradeni. Siyabuza ukuthi yini, bathi kushada sibani bani nosibani bani. Kusho ukuthi umtholile manje, umthole ngani? Ngale nwele leziya. So umshadile, and then isikhathi masilokhu sihamba, mase sihlangana naye endleleni after 2 year or 3 year, akasahlali naye, iphelile futhi lento leya. So intombazane sephambene, uphuma endleleni, sekuwumuntu we disorder. So khona manje useZCC ufuna impilo. Tsenulo, you need to be delivered ebandleni labazalwane, hayi eZCC. You need to be delivered ebandleni labazalwane. Baningi aboTsenulo. Any Tsenulo uzasicabangela ke wena, anyone who is Tsenulo uzasicabangela. Mina I'm just delivering the message kubantu bonke abathatha inwele zabantu bayosebenza babashade. Nisengozini abashada abantu ngalendlela leyo. Amen. Amen. In the name of Jesus, the first and the last. Kunomunye ubaba, angeke ngikhulume ukuthi yena uhlala kuphi. Ubaba lo umfazi wakhe bekashonile, ngikhulumile ngaye last year 2024. Umfazi wakhe bekashonile. So on Friday mabaletha isidumbu on Friday, because it will be night vision on Friday. Kusasa Saturday bamngcwaba. Isidumbu masifika on Friday, imoto iletha isidumbu, mabafaka ibhokisi ngasendlini. Ubaba lo makabona ibhokisi wawa wafa. 3 minutes yakhe yaphela, akaguli lo baba. Wafa makabona ini? Ibhokisi lomfazi wakhe lingene ngasendlini. Ngoba umfazi wakhe lo. So ushonile today. Ubaba lo uyazi ukuthi the wife is in the mortuary. So makafika Friday ubaba lo makabheka, inhliziyo yakhe yadabuka, wawela khona lapho wafa. Ngikhulumile ngaye 2024 mangila. Angeke ngisho igama lakhe. So ubaba wafa makabona ibhokisi nomfazi wakhe, the way bekamthanda ngakhona. Makabona ibhokisi nomfazi lingena Friday, lethwa abantu basemosheni, he fell down and died. I-3 minute yaphela, 3 minute akaguli lo baba. Mangisho kanjalo, ngithi kubantu, wake up, i-3 minute yakho ingapheli, ungawi ungathandazanga, ungaweli phansi wafa ungavumanga izono. Confess your sins in the morning, during the day and in the night when you go to bed. Confess your sin, ngoba uzafa ulokuhlezi etafuleni udla, umoya wakho uphume. Ubaba lo makabona isidumbu, icoffin ingena, wawa wafa. So abantu balapho bayenzani? Bahamba bayolanda another box, bamfaka eboxini. Tomorrow Saturday babeka ama-box ayi-2 in the same grave, kuhambe nomfazi wakhe. And makahambe nomfazi wakhe, that doesn't mean ukuthi baya ezulwini bayi-two, or if baya ezihogweni, that doesn't mean ukuthi baya in the same department ezihogweni. No, omunye nomunye uya edepartment yakhe ezulwini. If ezulwini, if baya ezihogweni, omunye nomunye une department yakhe futhi ezihogweni, ngoba akunamshado ezihogweni, akunamshado ezulwini, akuna husband yomuntu, akuna wife yomuntu. Amen. Amen. Futhi ke kunomama, umama lo use Zimbabwe, ungithumele imessage athi, "Brother Enigma, I was listening to your message at Chris Network." Athi ukhulume ngabantu babafaka umuthi ejaridini, ngakhumbula ukuthi bayenzani? Baqinisa umuzi. Baqinise, angithi ngikhulume ngayo? Yeah. So ke this woman uyangibhalela from Zimbabwe athi, "Brother, this week ngibone imessage izolo." Uthi, "Brother, I was sleeping in my house." Athi makaphupha ubone inyoka enkulu ngase roomini. Athi in the tree, makabheke efesteleni, wabona enye futhi enkulu efesteleni, zi2. Athi wabaleka kule room, waya kwenye room. Makangena kwenye room, wabona futhi inyoka enkulu futhi kule another room. Makabheke efesteleni ukuthi aphume ngefestele, kunenye futhi enkulu. Athi wabiza igama lika Jesu. Athi, "Brother, I shouted the name of Jesus ngoba ngibona inyoka ezinkulu ngasendlini." Athi ezinkulu, uthi ezinkulu lo mama. Athi ke washouta the name of Jesus. Athi bekabiza igama lika Jesu ukuthi, "Jesus, ngisindise, nazi inyoka ezinkulu ngasendlini yami, ziphuma." Athi kweza ivoice, kweza ini ganda? Athi kweza ivoice, ivoice yathi, "Angithi nina niqinise umuzi? So lento le eniqinise ngazo, nazi ke zikhulile." So athi makezwe ivoice le, wathi, "In the name of Jesus, masiphume lezi zinto. I cast them out in the name of Jesus." Athi bekathandaza in the prayer, yena ulele, ubona the vision and uthandaza kuphi? In the dream. In the dream. Athi wathandaza wathi, "In the name of Jesus, if lezi zinto lezi yilezi ezilethwe inyanga bazokuqinisa, ngiyazixosha ngegazi likaJesu nangegama likaJesu." Umama lo athi in the dream inyoka lezi zakhuluma naye in the dream. Kanti umama lona athi inyoka lezi zakhuluma naye zathi, "Uyasixosha siyephi? Ngoba lo muntu lo, inyanga le esilethe la, ishonile kudala, 2010 or 2012 ishonile." So umama lo athi in the dream inyoka lezi zimbuzile ukuthi, "Uma usixosha ngegama likaJesu, yebo siyabaleka, siyaphuma, kodwa siye kuphi? Ngoba inyanga le esilethe la ayisekho." So umama lo athi in the dream wazitshela izinyoka wathi, "Akasekho, musalani emuva, angithi ushonile, nani ifana." Athi then ke inyoka lezi zawa efestileni, yawela phansi, nale kade phansi zanyamalala, ngoba uzitshela ukuthi, "Musaleni emuva, umnikazi wenu." Athi kanjalo ke ubone ukuthi asisekho, then wavuka. So ke uyangitshela ke on the WhatsApp athi, "Brother, that message, it is true. Abantu bonke abafaka izinto ejaradini zabo bathi baqinisa imizi, that is danger. Lezi zinto lezi ziyakhula and wena ngeke uzibone ngoba they are spiritual. Wena uzamangala igorilla enkulu ikhona ejaradini, igorilla enkulu uqinise ngayo, bayibeke incane kuwumuthi, yakhula enkulu, kodwa ayiboni abantu, igade la, ihlala la." So ke ngithanda uma umama lo athi inyoka imbuzo ithi, "Yebo, siyamsaba uJesu, kodwa siyephi? Ngoba inyanga yasiletha la ayisekho." Umama lo makathandaza wathi, "Musaleni emuva, ifani nani." So ke inyoka zanyamalala, that means asisekho ejardini yakhe, ngoba usitshelile in the dream ukuthi phumani imsale emuva. That means ifani nani ifa. Ningizwa kahle ke? The last one ke, nobody's fault. Bayangitshela abazalwane, abantu abaningi who are the foreigners who are here in South Africa, bathi, "Brother, ukhulume ngabantu abathenga ama-ID book ney'tifiketi, nani nani. Nathi sithengile, senze kanjani?" Manje my warning to you is, yebo, you need to repent. Ufanele ukuthi uguqe, utshele uJesu ukuthi wena uthenge i-ID book yase-South Africa. You don't belong to South Africa, but you have ID book. You must confess to the Lord, ngoba uJesu uyazi ukuthi uzalelwe kuphi and wena ukhuluma amanga wathi uzalelwe la. So ke my warning to you is, bakunikeza ID book, batshintsha amagama wakho, bakunikeza amagama womunye umuntu wala eSouth Africa, then bakunikeza i-ID book enamagama womunye umuntu. It is like wena umele i-ID yakho ayifiki kuwe, kanti iphumile, bayinikeza omunye umuntu, yena usekabeka isithombe sakhe kodwa amagama wakho. So my warning kuwe ke wena mzalwane ukuthi uphila nge-ID yamanga namagama wamanga. So umnikazi wale ID makashona, e-Home Affairs bayabhala ukuthi akasekho, and wena uloku uyaphila ngalamagama walomuntu, ngoba uhamba nge-ID enamagama waloyo muntu loya. So makashona bayabhala ukuthi ufile. That means ke uma wena uloku uphila, you are the ghost, uyisithunzela salo muntu lo, ngoba uphila ngamagama wakhe. James, do you understand that? Uthenge i-ID book of South Africa, bamnikeza i-ID book, amagama avela lapha akusamagama wakhe, amagama womunye umuntu. So uma umuntu lo ashona, umnikazi walamagama makashona, Home Affairs bayabhala death certificate, akasekho, and wena uphila ngamagama wakhe. I-ID yakho ibeka isithombe sakho ngamagama walowo muntu. So uma lo muntu loyo afile, akasekho eSouth Africa, nasezulwini bazi ukuthi akasekho, kodwa wena uphethe i-ID yamagama walo muntu lo. That means wena umoya walo muntu loyo uzongena nguwe, ngoba uphila ngamagama wakhe. Inzima le ndaba, i-deep. Eish. I don't know ukuthi niyayizwa. Heyi, siyayizwa, brother. Heyi. Hayi, siyayizwa. Nangu umuntu uphuma e-Uganda. Uganda. Igama lakho bani? Donika Magwere. Do you understand that? Makafika la uthi yena uJabulani Mkhize. Yabo? So ke bamnikeza i-ID ebhalwe Jabulani Mkhize and yena ubani? Donika Magwegwe. Igama lakhe uNkulunkulu alazi. So usebenzisa elakho elivela kule ID, ngoba uthenge i-ID yamanga. Uphila ngamagama wakho. And ugcina sekahola igrant ngamagama wakho. So wena mnikazi wamagama mawushona, Home Affairs bayabhala death certificate, akasekho lo muntu, but ukhona eDobsonville, nangu usebenzisa amagama wakho. That means wena you are the ghost man, kwisithunzela salo muntu loya oshonile. La sikhuluma nabantu abasebenzisa fake documents, ukuthi go and confess to the Lord ukuthi wena uthenga izinto zamanga. Tell the Lord only, because he's the one who died for us. Uye athi singayenzi i-forgery. He's the one who hate forgery. So ngoba siyenze i-forgery, siyenze fraud, siconfessa kuye ukuthi, "Lord, ngiyenze amanga and ngiyasebenza ngale ID, ngiyasebenza ngalamagama wabantu." Kunabantu wena kanti mabayobhalisa i-grant, makafika Home Affairs abhalisa i-grant yabantwana, bathi, "Uyahola mr mina i-grant?" Athi, "Hayi, mina ngiholi, ngiyaqala ukuthi." Bathi i-system ithi uyahola and uyahola for 3 years and yena khona aqala ukuza. Kuyakenzeka, bro. Kanti basebenzisa amagama wakhe, uyabona lento le? So kusho ukuthi kufanele ukuthi kuhole lo umnikazi we-ID, but kuhola omunye. Omunye. Ngoba uthenge lento lengamanga. So izinto ezifanele ukuthi zize kulo ziya kulo ya. So lo uluza izinto zakhe. So lo the original person makafa, izinto lezi zisebenzela wena. That means umoya or ighost, isithunzela sakhe siyosebenza kuwe. Wena uyisithunzela salomuntu lo, ngoba uphile ngamagama wakhe, wahola igrant ngamagama wakhe. So go and confess to the Lord, repent, because you only have 3 minutes. Nobody's fault but yours. Yours. Sikhuza bonke abantu la uNkulunkulu abathandayo, nobody's fault. Nobody's fault, nobody's fault. Sibakhuza bonke. Gogo Skhotheni, tell the people your name. Tell the people not to call you by Gogo Skhotheni. Remember I said the Lord is waiting for you. Uthi awukakafiki kuye. Awukakafiki kuye. Yes. I am not a prophet, I am a messenger, I am a child of God, chosen to rebuke others and rebuke myself too. Because the Lord says, Enigma, to these 304 people, your name is not there. Work out your salvation. Work out your salvation. Sure. Work out your salvation. So uma nginitshela ukuthi uJesu uthi igama lami angalikho lapha, why wena ukholwa ukuthi igama likaHanyani likhona? Angithi wena usonta kaHanyani. Why ucabanga ukuthi igama likaHanyani likhona ezulwini? uJesu atshela lami ukuthi alikho. Utshela mina ukuthi igama lami alikho in the book of life. Uthi work out your salvation. That's why I need to repent day, morning and in the evening. Why ngisho kanjalo? Ngifuna ukuthi abantu bangaziphakamisi. Ungaboni umfundisi wakho bacabanga ukuthi umfundisi wakho uya ezulwini because uyanishumayela. uNkulunkulu ubona anything eyenzakalayo in secret. Enigma, your name is not there to 304, but I am using you. You have 3 minutes to repent. Work out your salvation. So ke nina inthemba abafundisi benu banishumayela kahle, kodwa don't put your trust kumfundisi wakho, ngoba naye himself he must work out his own salvation. If umama wakho usindisiwe or umfazi wakho usindisiwe, nawe ndoda usindisile. Uma umama wakho or umfazi wakho athandaza kakhulu, don't rely on him, thandaza nawe. Work out your salvation. 3 minutes left. Enigma, your name is not here. Hayi ukuthi ngiya esihogweni, kodwa angithi ungitshelile. Aha, so mina ngabheka ukuthi ngiyenzeni izolo or ngiyenzeni last week ekwatisa uNkulunkulu. So ngikhuza abantu mina ngila ngihamba khona. Mabathi umfundisi ngithi hey, umfundisi mina. So lento le umoya ongcwele akayithandi. Ngifana ukuthi ngikhulume nabantu kahle. So ngiyacabanga ukuthi is one of them. So my name is not there ngenxa yenu. Kodwa I bow down and say, Lord, write my name in the book of life. I surrender all to Jesus. Then liyabhalwa futhi. So how many people? 310? 304. Your name is not there, Enigma. Indaba yani le? Mangithole message. Nini? Not today. During the few week. days ago. Oh. So when I repent, liyabhalwa futhi. Ungathi Enigma igama lakhe alikho, ah. Mangi repent, liyabhalwa Liyabhalwa futhi. futhi, yeah. I know what is happening in heaven. Peace be still. Oh brother, omunye umbuzo, umzalwane uyavota anenze lezi zinto ukuthi ngoba kuzovotwa nje ama elections. Uvotela masipala or president? Uvotela in any vote. Ukuvotela, yeah, ukuvota nje. Ngabatshela ngama WhatsApp message uthi as long as you are born again, your king is Jesus, your king. Your leader is Jesus, is the one who show you the road how to walk to heaven. So ungabi namakhosi ayi2. Kunabantu lapha emhlabeni abazovota. Abasindiswanga bona, they can vote because bafuna i leader. Wena you have a leader. Uphila ngomusa kaNkulunkulu, you are a child of God. He is your leader. Ama leader wamanzi, they are against the Lord. Many countries, the president, they are against the Lord Jesus. Bayamlwisa. That's why bayenza imithetho ephikisana nemithetho yakhe. Every country esayinile ukuthi gay and lesbian, ama gay amadoda ashadane nabafazi bashadane. In that country balwisana noJesu. So uma bakhetha president like that, and when in that country you go and vote. Uvotela, you are voting for what? You are waiting for, you are voting for a leader. You need a leader, and you have a leader in heaven who's guiding you. Nitshelwe ubani ukuthi ningathathi vaccine? Angithi sitshelwe uJesu. The leader that we have here in South Africa, yena utheni? Thatha vaccine. Uthe thathani vaccine. Your leader who is your king, Lord and Savior, who is in heaven and also here on earth, uthe ningayithathi. So who is misleading you? uJesu uthi ningathathi vaccine, ine poison, nizosala nge-rapture. But the leader that we have here on earth in South Africa uthi thathani vaccine. So ulalela bani? Who is a good leader here? Who should you vote for? You should vote for Jesus. UJesu asimvoteli ngokusayina the ballot paper. Abazalwane abasindisile baphila a holy life. Ungayi elayinini wayovotela the leader. Kunabantu abazovota. Wena just live for Christ. Live like you are in heaven, hence you are still here. Yeka abavotayo bavote. Yeka abavotayo bavote. Nginitshele last thing that every leader, every president ekhethwayo bayikhetha kuqala kuphi? In the kingdom of darkness. Bamkhetha lapho ukuthi South Africa kuzo leader lo. So mase bamkhethile, thina siyahamba sithi, "Ubani president?" Bathi ulona nalo nalo. Thina siyahamba siyokhetha, sithi, "Mina ngifuna lo." Emkhathini bayazi ukuthi ulo azoyenza. So masikhetha thina sithi siyakhetha for ANC, emkhathini they know ukuthi Ramaphosa will stay, will remain in their seat. So when uma umkhetha, you make successful the plans of the kingdom of darkness, of the fallen angels. Abazalwane abavoteli amakhosi walapha emhlabeni. You have your king in heaven who is your leader, because ama kings walapha emhlabeni balwa noNkulunkulu. That's why they have formed what is called New World Order. Bayavumelana nalo wala eSouth Africa, ukhona ku New World Order, ukhona kulamanto lezi bathi 7 what and 8 what. In the 8 ama country la amanye. The in Yes, abo G20, G8 or G7 kanjani. Aha, bakhona lapho, bangenile kulento le ye New World Order, bayenza imithetho, bayavumelana, baba against the Lord Jesus. And when you belong to the Lord Jesus, do not go and vote for the leaders of this world. Kunabantu abafile spiritual, bayeke bayovota. Wena thatha isiphambano ulandele uJesu. Angithi wena ufuna ukuya ezulwini? Landela uJesu, thatha isiphambano sakho, yeka laba abayovota lapha bavote namakhosi azoba misleader, azobatshela ukuthi abantwana benu esikolweni mabafundiswe ukulalana, mabafundiswe ukwenza abortion, mabafundiswe ukuthi baye ekliniki bana 12 years, ama leader lapho. So wena usindisiwe, live like you are in heaven. Do not go and vote for the leaders of this world. They are fighting against the Lord. This is the end time. Amen. Amen. Hayi, siyabonga kakhulu, brother, ngemessage yanamhlanje. Otherwise, on sound and camera as usual, on my right I got my man Ganda and on sound and camera is my man James. I go by the name Christmas. Yeah, that was which episode, James? Is 23? Episode number 23. Episode number 23. Yeah. Siyabonga kakhulu, brother. Siyabonga, siyabonga, siyabonga emakhaya. Siyabonga nokuthi basibukelele, ba like message ihambe, bayishare. Siyabonga kakhulu ngama support wabo nangama comment wabo. We really appreciate it. We're growing so much. Right now we're approaching 200,000 subscribers because of you guys loving the message and, yeah, spreading it. Yeah, abantu baya repent, abantu bayashintsha indlela zabo. That's what we want, and thank you so much for believing in us as well as to God. See you on the next episode. Goodbye, nom Christmas ngwakunene ngwakamadonsela. I just acknowledge Ganda and James. Yeah, we out. We out. Amen.